Namhlanje ngithanda ukuthi obayishwa nebhadi uma ngaba kungabakhona ogcotshiwe kaNkulunkulu kulezi nsuku zokugcina ongarelaxa kanti uthwele imali ngenyanga ngoba inkazimulo siphukile ngoba ipurpose yokuthi sibe la kuphucwe inkazimulo. Inkazimulo ephuciwe yaphucwa nabangcwele noma sebehamba abanye bacabanga ukuthi sasekhona kanti yasuka sebegijima kodwa bagijima ngegift uthathwe inkazimulo yasuswa kubo. Now we are here ijongo ukuthi iba elikhona limiso noma bashumayela singashumayela intando yabantu bashumayela intando yokusho kwaNkulunkulu. Oh Jesus. Ngoba nakuba abazalwane saba nabo sebenze bashika saba nabo sebeshumayela intando yabantu ukuthi abantu badeli yini abayithandayo abayithandi abasayishumayeli. Listen why ukubikazimulo kunabangcwele awunandanga ukuthi usenkonzweni uzinqebe kaJehova ukuthi ishumayele intando yebandla
Babunjani esikhonza nawo. Ngoba usuka zimulo. Ikinga nomoya igcwele. Bawuqala uku-operator. Uyadinezelwa. Kanti iBhayibheli lami lithi lingamdili umoya igcwele. But nizomthelisa umathake bazalwana ibandla
aphele likaKristu ngokuthi umuntu uyafika namhlanje kanti wayeke wakwazi wayenza lento yenzeka xa sebuya ngasafuna ukuhlala phansi avelabe ngenyawo mayama ngenyawo athekwe zezi zinto ake washumayela ngazo eqala ukufika xa sezipatheka umbone sendawo ngenyawo xa uthi uza endleleni umbone shift endleleni hamba kwenye indlela ungangaba wenze njani kanti ubhaliwe sonweni uyawashumayela kakhulu kanti into engayikaphelanga ukuthi akakapheliswa kukhona into esalungiswayo kunye kwathi ngoba kunentshisekelo wazoma ngaphambili umsesinika mnyanya usathana kayiphi ukhwaza the following day usesonweni kwaye usesonweni Jesus Kapalo joy bonemo asafunda egama elithi ncebo uyakuvela abasafuna igama elithi ngoba wenze njani uwini engibhaqe kahle ngoba kwenzeki bazalwane uma lithi kwethina kwehlabathi likhona bazalwane lithi kwethina siyini sikukhanya kwehlabathi akukhathali nokuba yoma wephi khona xa ufike khoneni wena isandla sikaJehova sikwenza kukhanyela kukhona wena athi nomuntu benganakanga athi mayidlula athi ngathi ncebo nje kuthi uphakathi esipothini kungena umuntu athi awusabona mfundisi ube namahlona lokho reason why kungoba ungaqondanga ungangena umuntu owaziyo umzalwane ahluka nathi ngeleke nesono sokuhleba ibutho yabaheki abanalisi lapha sihlangene khona nje bathi umuntu othile uyaphela umuntu webandla uphela nabazalwane ebizothi namhlanje ungabuye uvakashe lomuzi uba ngabantu ungeniwe ibelinkane ngomkhokheli ibelinkane ngomvangeli ibelinkane ngomfundisi yena ungamisaya haleluya abantu abathelela nalento engokuphuma uzophuma ukushisa na uwabhekile wasamuye bazalwane ibandla elidinge ukuthi liqonde lilo leli ukuze maliphuma la liyabe liye ngaphandle liqondile uma lingaqondanga khona izoluka ngaphandle yelibandla lingaqondanga elibizwe uJehova bendlula nje nami ngoba mdlula bendlula ukuthi abantu bangaqonde ngabantu bazalwane yibo labo basemkonzweni uma ngabe ubona isimo sakho sikabe right khawuhlale phansi mamshukwe inkosi ikwenze isimo usilalele nje ukhonza bathi lebizo lethu wenza into ethile usukuthi akabe khona bese uhlala ukhonza uNkulunkulu baphinde bathi awenzele uthando abikho right ngoba inkinga yakho usenziwa Lord Jesus purpose yokuthi sivela ngicela ukufundeke ngokusheshsha ukukhuluma isambulo chapter 1 verse 4 uyoma naphana 7 bese ikhuluma nje amazwi ambalwa kuhlale phansi Hallelujah.
asiye. Akube ini umusa nokuthula okuvela kuye okhona nowayekhona nozathi. Namoya abazikhombisa abaphambi kwesihlalo sakhe sobukhosi. NakuJesu Kristu ufana nothembeka. Izibulo nabasileyo nomusa bakho umhlaba. Kuye osithandayo nowasikhululayo ezoneni zethu ngegazi lakhe. Ake sithi ngegazi lakhe. Ngegazi lakhe. Kubeka nowasenza sibe umbuso nabapristi uNkulunkulu uyise. Kuye makube inkazimulo namandla kuze kube phakade naphakade. Ake sisho sithi kuye makube umusa nenkazimulo kuze kube naphakade. Kuye makube inkazimulo namandla kuze kube phakade naphakade. Kubeka nqebo. Amen. Kubeka nqebo. Bekani uyeza namafu. God. Namehlo onke ayakumbona. Jesus. Nabo abagwaza. Nezizwe zonke zomhlaba ziyabulela ngaye. Yebo. Amen. Thandaza nqebo. Linukuphila izwi lakho singamandla. Impela lakho labo enkulunkulu thofuwele. Impela wena uyeza namafu. Amehlo ayakumbona. Inkosi yamakhosi. Inkosi ephilayo. Nalizwi lakho thetha ngomlomo wakho manje kuze kuphakade nami. Cela ngiphendele 5 minutes bese ngihlala phansi. Nasifunda khona sifunda kwincwadi yesambulo. Masikhuluma ngesambulo isichilelo. Ngamanye amagama kukhona into echilwayo efihlekile. Ichilwa kanjani lento efihlekile? Kuchilwa into engabonakali kubantu abangekho kumoya kodwa abasenyameni. Ngamanye amagama ichilelwa abantu abakumoya. Idinga umuntu osuka kule ndawo esikuyo ayukele ngasentla. Nasifunda khona sitholile uJohane elithi iBhayibheli uqala kwenzeka uJohane kunezinto ezenzeka kuye ukuze asithole esesithini sasePatmos. Ngoba kwenzeka uzithole usesithini kungakhange kwenzeke lutho over your life. Ngamanye amagama nawe ungenzeka sikhona isitho kuso namhlanje kodwa kukhona into ethethwa uJohane ethi sisithunywa ithi Johane ngiyukela ngasentla ngikubonise izinto ezizokwenzeka. Ngamanye amagama bazalwana lithi lelizwe ngifunda uma uyimeku uthi-ke ukuthi usuke to your position yokuba senyameni unyukele entabeni uthi wafika entabeni ube sowulalela uKristu Jesu ukuthi yini ayishoyo kuwe. Ngoba uma usahleli phansi awukwazi ukubona into zezulu usasephansi. Uthi-ke uqala usuke phansi kodwa usondele duzane noKristu. Usondela njani duzane noKristu? Usondela ngokuthi unyukele entabeni uyolalela inkosi yamakhosi. Okay, ebese lithi iBhayibheli engifunda uJohane bambaba bamkhipha amehlo. Kodwa ngosoJesu. Zikhona into zikaNkulunkulu esikhona. Jesus. Abanye abadifuna namhlanje ukuphila igama yokuAthemba xa uyinceku bawayo Athemba. Lithi iBhayibheli bambamba bamkhipha amehlo. Haleluya bazalwane. Ibese lithi uJohane bake bambamba bamsentabeni. Xa ifike entabeni bafike bamfaka phakathi kwedrama. Nazo bayibona ibiza ngedrama. Bafaka phakathi imicibisholo phakathi. Sebeyifake imicibisholo lithi iBhayibheli bawuqeka umgqomo bewuvalile. Mawufika ezantsi umgqomo wafika uJohane waphuma emgqomeni. Abafika kuye ezantsi wathi uJesu uyinkosi nomsindisi. Bamangala abasezantsi ukuthi Johane kuza njani ukuthi singafanele kodwa unalimali. Xa ifika wababazi inkosi yamakhosi bamkhipha lapho bazalwana. Lithi wena basebemthatha baphinda futhi bayakhipha amehlo. Uma sebeqeda ukumkhipha amehlo bamsusa phakathi kwabantu bambeka esithini saokodwa uJesu. Kuyenzeka lento bazalwana ukuthi uJesu
Jesus. Singalethi indaba yakho. Ungamanga uAtheko uyimeli kaJehova. Ukuthi uNkulunkulu umdingo wethu ume uthikele azokwazi ukuthina nawe. Kukhona izinto ekumele uziboniswe kodwa ngeke uzibone usephakathi kwebandla. Ozozibona uma usukile emandleni. Kodwa Nkosi uJesu lapho ufunda khona iBhayibheli uJohane selapho kukhona izinto kodwa mabesingene kule imizelo yenkazimulo. iBhayibheli inkazimulo kaJehova igwele amazulu igwele nomhlaba kodwa inkinga iyodwa kulabo abawubili umhlaba abayiboni inkazimulo. Abayiboni inkazimulo. Now silapha we are preparing the church ukuthi mawufika usuku olukhulu lokubuya kweNkosi uJesu ifika abantu be-prepared ngoba lithi iBhayibheli kaNkulunkulu uyoza esemafini afike emkhathini yebazalwane basukwethu uJesu kodwa uzofika yashalwa izulu emkhathini. Lithi iBhayibheli engilifundayo ukuthi bonke abembathwe inkazimulo bayophuma amaphiko beyikhawulela iNkosi uJesu bebukela duzane nayo ukuze bonke abangenayo inkazimulo bezosala kuwo lo mhlaba. Nawo yikho sihlanganela sizothi inkazimulo ayibuyi. Awusho ukuthi inkazimulo ayibuyi. Inkazimulo ayibuyi. Bazalwana khohlwa ngokubona uNkulunkulu uma ngaba umoya oyingcwele ungena. Sengiyapha yakhetha manje khohlwa ngokubonana noNkulunkulu uma umoya oyingcwele ungena. uJesu mayezonyuka lithi iBhayibheli ume nabafundi babuza umbuzo uma uhamba usishiya nabantu ngoba ithemba lethu likuwe. uJesu mthiyana nimshiya lodwa kodwa nimshiya nomoya oyingcwele. Abesethi uprofetha u-Isaya ninganizalela indodana umthethelele umathoba yakhawuleza oyophatha umbuso wonke uyoba semandleni wakhe. Ngamanye amagama into yokuhlanganisa neNkosi uJesu umoya oyingcwele if ever ulikholwa elingenayo umoya oyingcwele noma elingasamele uze umoya oyingcwele yukholwa ngokubonana noJesu. Lastly, lithi iBhayibheli uza esemafini egcwele inkazimulo yakhe. Uza esemafini enzenjani bazalwane? Uyamazi umano wababona usibuthe mabebile ubeke omnye phansi uthathe omnye ubeka phezulu ungawusondezi ukubona kukhona into eyenzekayo abachifta kanje. Yini ebenza abachifte ukuthi sometimes ababhekananga ngendlela right kuzokwenzeka leyo nto uJesu mayizolanda imali uzozengwela inkazimulo. Bathi bonke abangekho kuyo inkazimulo bathi mabeqala bethi bafuna ukunyuka bachifte bangakwazi ukusondela kuye. Lithi bekhala befundayo besifunda namhlanje lithi nolwandle lothi laba bebayigcinile liyobakhasela bonke ebebedilo phansi komhlaba. Lithi umhlaba uyobakhasela bese lithi nokufa uqobo bese kususiwe. Lithi bese kukhona bayofisa ukufa kodwa ngeke bafe. Kukhona abawudinga abafika anti-Christ ebasika inyawo zabo kufika anti-Christ ebasika indlebe kufika anti-Christ ebakhipha amehlo kufika anti-Christ esika ingalo abuza ukuthi yani sathi yini
What you do so now?